Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhunsu nginqanje ngephuzu matshe iqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Ngibingelele mqeqeshi. Ngiyethemba uyaphila bafa." Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe la ukhona ukuthi uyaphila. Uthi bafo-ke ngiqale nje ngokusho ukuthi wenza umsebenzi oncomekayo. Futhi okuningi okushoyo kuyasebenza. Kuyangijabulisa mfowethu ukuzwa lawo mazwi and ngiyayithanda indlela obeke ngayo. Ngoba yakhombisa ukuthi akekho umuntu operfect emhlabeni, yabona. Kodwa kuyangithokozisa ukuthi ke okuningi engikushoyo kuyasebenza ngoba ngisho ngathi uthini emhlabeni ngeke into izisebenzela wonke umuntu. Ingabasebenzela abaningi kodwa khona idlanzana la ingeke khona abeyichitha nje yonke lento osho, yabo. Emhlabeni kunjalo. Uthi umfowethu ke mina okwami kuhlukile. Nginayo intombi ethi mina futhi ngiyayithanda. Yabona mfowethu ngiyayithanda mina le feeling yokuthanda umuntu, yabona. Yabona nje mangakutshela ngami. Ngiyayithanda le feeling engizwayo. Kumnandi ukuthanda umuntu, yabo. Sonke ngizwa abanye bethi kubhlungu ukuthi phela kuya ngawe ukuthi into uyibuka kanjani. So ngiyakujabulela ukuthi nawe mfowethu kunomuntu omthandayo ngoba nami leya feeling engizwayo ekuthandeni umuntu ngiyayithanda and imnandi kufana nokuthi ngimkhumbule. Ngiyakuthanda futhi ukukhumbula umuntu ngoba mangabe ngasakukhumbuli so sekukhona inkinga lapho. Ngizothi ngikubona nje kufane nokuthi nje hayi kufanele kube nalokho, yabona. Kodwa uthi mfowethu ke ngisuke ngifuna ukunyusa amagalelo ami njengendoda ukuze kuthi nalapho mhlawumbe kwenzeka ngeshwa kuba khona okusenza sihlukane ngingazitholi sengibona ngathi umhlaba usuphelile. Ngakho ngizama ukuzijwayeza ukukhuluma namanye amantombazane. Ngingasho ngithi amanye awo ayanginika izinamba kanti futhi kukhona nalapho engigadla khona zephuka. Kunjalo mfowethu ngoba ngeke ukungizwe ngithi kuwena amantombazane awu-10 ozowashela awu-8 azokuchitha bese udlawa wathi azoyithanda inkulumo yakho azoqoma. So kuyathenya insizwa ke hawu ngeke mina amantombazane awu-10 ngihlula awu-8 ngiqonya awu-2 hawu ngeke. Kanti engiunderstand ukuthi ngiqonda ukuthini. Mangabe ngisuke ngisho njalo ngisuke ngikuvezela ukuthi it's all about the numbers. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyazama nje hayi uyachitha wakufuna, yabona. Kodwa akusho ukuthi wonke azokuchitha. Qhubeka ungayeki. Khona la kuzofika kulunge khona, yabona. So ngisuke ngisho njalo hayi ukuthi nawe ku10 awu-8 azochitha awu2 ngempela. Cha, it's all about the numbers, yabona. Kodwa ke uthi ubafo ke kulawa engithola kuwo izinamba amanye awo ngize ngigcine sengihlafune nokuhlafuna kodwa amanye avele aputshuke sengiyitholile inamba, yabona. Okay, uthi ubafo ke mina ngiyindoda engavamile ukukhuluma kakhulu. Ngingasho ukuthi ngiwumuntu othule ikakhulukazi esixukwini kangangokuthi siyangifikela isikhathi lapho ngigcina sengingazi ukuthi ngithini entombini uma sesikhulume kakhudlwana. So I think into ekushayayo ke lapho, yabona mangabe kufika isikhathi la khona ungasazi ukuthi uzothini entombazaneni. Let's say mhlambe nindawonye nayo intombazana. Angikhulumi mina ngomuntu okhuluma efonini. Ngikhuluma mina ngomuntu osuke nayo intombazana ngaleso sikhathi. So mangabe sekufika isikhathi esikanje ingoba usuke ungakhululekile, yabona. Usuke ungarelaxile. Usuke nje yonke into kunalelo uvalo lithuwe likuphethe, yabona ukuthi hayi ufuna yonke into ihambe nje ibe perfect, yabona. Ufuna futhi into onikhulumile cha, kanti mawurelaxile ngeke uzuhlezi ukhuluma futhi nisuke nibabili nibambisene ngengxoxo lapho. Hayi ukuthi umsebenzi wakho wedwa uthi kufanele ukhulume nathula kulalela, cha. Niyakhuluma nomabili ninekezana ithuba. Mawurelaxile nje ngisho ngathi wakufika isikhathi la khona ke senithulele nobabili. Alikho icala. Akusho ukuthi phela nizohlezi nikhuluma cha, yabona. Mawurelaxile nje hawu ngoba naku le nto yazi ukuthi ibuye kanjani. Mangabe unomngane wakho
ake sithi umvashela umngane wakho manje, okay, mabe ufika kuyena, sike sifike yini isikhathi la khona uvele nje ungasazi ukuthi uzokhuluma uthini umngane wakho. Asifiki leso sikhathi, kodwa isikhathi sokuthula siyafika ngoba ngenhleze nikhuluma nomngane wakho, yabona. So ngobani usuku relaxile kumngane wakho, yabona. Kodwa awuzizwa sengathi hayi sesiphelelwe into esokhuluma ngayo ke, angisazi sokhuluma sithini nomngane wami manje, cha lutho. Kodwa isikhathi sokuthula siyafika. Uthi ubafo-ke ngike ngasho ngathi nginayo intombi, okay. Okungixakayo ke yona ngiyazikhulumela uma nginayo futhi siyatholana. Ilento engishoyo ukuthi uma urelaxile ngoba usuke relaxile phela ngumuntu wakho, angithi that's why nitholani inkulumo ingapheli, yabona. So kubalekile ukuthi urelaxe ngumuntu, ungabi tense, jabulela ukuthi hayi siyakhuluma ke once kwathuleka sekuyinkinga, cha. Kodwa uthi ubafo-ke engifuna ukuzithuthukisa kukho ukuze nginyuse amagalelo ami ilokhu. Okokuqala-ke mfowethu uthi-ke ukuqeda nya uvalo uma ngikhuluma nentombazane enhle kakhulu. So into ekufanele uyiqaphele lapha, yabona. Yabona nje into ekufanele uyazi ngabantu besifazane, that's why uba novalo, ingoba yabona amantombazane kufanele uwathathe ngendlela efanayo, regardless ukuthi intombazane echazayo noma engachazi. Ngoba inkinga enkulu ifika ibe kuphi, ufika ujabule la na intombazane inhle iyakuchaza, ujabule hayi ufuna ukuyikhulumisa, yabo. Then mase kufika lo muntu noma ake ngithi intombazane le isakhiwo sayo singachaza, wehlinela, yabona, awuyikhulumisi ngisho uyikhulumisa. Inkinga leyo wathathe ngendlela efanayo, ukuthi nje intombazane mthathe ngendlela efanayo bonke, yabona, ngoba bayizimbali zezwe. So wena mawuzokhetha iphele emasini umuntu ithekeni ekuchazayo kube yena entertainayo, bese kuthi lenye mayingachazayo usuzoyihlina, cha. Sijwayeze kuba umuntu oqaqekile, ungabandlululi, yabona. Ngoba lento izokusiza ekuthenini ungazitholi usuwenza izinto engafanele uzenze, kuba nakho intombazane inhle ichaza ime kahle nomzimba omuhle, yabo. Uzithola usuwenza izinto engafanele uzenze. Ngobani? Khona abanye bathatha kakhulu, khona abanye bathatha kancane, cha. In fact nje abantu nje akufanele umuntu ngoba nakhe ehamba ngenyawo umthathe isinomi kanjani, ngoba nakhe ehamba ngemoto usuyamhlonipha, yabo. Sokunenkinga mangabwenza kanjalo. So uqeda nya uvalo uma ukhuluma nentombazane enhle kakhulu, ngiyacabanga le nto izokusiza. Kodwa nje uvalweni into ekufanele uyazi ngovalo, ngeke ngithi mina mangabe sibuze, mangabe usabuka kuyona intombazane ukuthi kuzokwenzakalani, uzophuma igazi yini, uzolimala yini, uzoqhameka ingozi yini mangabe lapha, iya-recorda yini intombazane ke lengxoxo ozobe uyikhuluma nayo, yabona. Khona yini into ebekiwe ukuthi kufanele uyikhulume. Mangabe ungayikhulumanga leyo nto izokuhleka intombazane ithi hayi awuzange usho kanjalo, awuzange usho kahle, akushiwo kanjalo, yabona. Ayikho into ebekiwe. So yonke into ozoyisho lapha into ezobe isuka kuwena. Ngeke nathi hayi ufike wabheda bekufanele ungakhulumi nami kanjalo, cha. So zibuze leyo mbuzo ukuthi izophuma negazi, mangake lize liphume wayipha ungayi, yabona. Ukwadoda mfethu ke okwesibili ukuba yigagu ukuze ngingayibhori, futhi angayibhorini intombazane. So ekubeni igagu ke cha, kwamina mfethu uyangibona ukuthi angilona igagu, kodwa into engikhuza kuyona ukuba yidlapha emlonyeni. Kunenye insizwa ke engiyaziyo, le nsizwa le insizwa ongathi mangabe uyibuka ipofu, yabona nje ukuthi ha uchizibhola. Ungathi uyibuka lo mjita lo ungayithatha mhlawumbe una 20 wentombi, kanti hayi, yabona, uthwala kanzima. Indaba uyidlapha emlonyeni, ukhuluma isinomi kanjani. So mangabe umuntu okanjalo oyidlapha emlonyeni, izinto azikulungele. Khohla ukuba igagu, wena qondisa umlomo wakho ukuthi into oyikhulumayo ukwazi ukusense into ukuthi hayi lento mangabe ngisho into kanje lo muntu uzophatheka kanjani. Yabo, ungavela ukhulume nje isinomi kanjani, ngoba ngabe wenze njalo awunendaba nokuthi omunye umuntu uzizwa kanjani, ama feelings akhe, uzophatheka kanjani, uzothwala inkinga. Kodwa uthi ubafo ke
bese kuba isifo esingiphethe sokujaha too much engifisa naso ukusiqeda. Izolo nje ngike ngahlangana nentombazane engasho ukuthi yinhle, ngase ngithatha inamba yayo kodwa ngavele ngayifonela ngalo lolo suku ngoba ngiyajaha too much. Ngifuna ukufinyelela lapho kuba khona lula ukuginqa intombazane, ngiqala ngqa ukuyibona ngalolu suku. Ngibuye futhi ngenze nokuthi ubuhle bayo bungangitatazelisi nakancane. Shuthi ubuhle bani bentombazane. So wayeseyivala lapho umfowethu. So okay, ake ngibuyele lapha. Ubethena umfowethu bese kuba isifo. Okay, uthi umfowethu ke izolo nje ngike ngahlangana nentombazane enhle, ngase ngithatha inamba yayo kodwa ngavele ngayifonela ngalo lolo suku ngoba ngijaha too much. So lokhu kokujaha ke mfethu into nawe kuzofanele uyifunde, uzifundise yona. Ezinye izinto mangabe umuntu uyakwazi ukuthi uzifundise wona, awudingi ukuthi hayi uze ufundise omunye umuntu noma aze yabo kube khona umuntu ozolokho egadile. Cha, uyakwazi nawe ukuthi uzifundise. Njoba ngihlezi uma uthatha inamba namhlanje ngifonele kusasa noma phambi kwakusasa, into leyo ongazifundisa wena njengomuntu. So leyo kujaha ke into ekuzofanele uzifundise yona. Bese kuba ileyo ubuhle, njoba kade ngichazela ukuthi ubuhle baye bungakutatazelisi. Indaba uma wathatha ngendlela efanayo amantombazane, uma uzodoba umuqa nje ukuthi hayi intombazane ngizokuhlonipha, ukuthi uyangichaza noma ungichaza for the fact ukuthi intombazane ngizokuhlonipha nje, ngikuthathe ngendlela ekufanele ngikuthathe ngayo. Hayi lapho ke ngeke uzuzithole ususesimeni sokuthi hayi ngoba nakho umuhle uyangichaza, ugcina usuwenza izinto engafanele uzenze, yabo. So leyo nto ebengikhuze eqaleni ukuthi wathathe ngendlela efanayo amantombazane. Nawe wobheka umuntu omaziyo successful kubantu besifazane. Angikhulumi mina ngomuntu onentombi embili bese uthi hayi successful. Umuntu nje ngempela oyishaya ingane omaziyo. Ufika akutshela ukuthi hayi ubuhle bakhe mina abusho lutho kumina ukuthi hayi manje sekuzofanele mhlambe ngenza izinto engizogcina sengiyisole emva kwesikhathi, yabona. Ngobani wathatha ngendlela efanayo amantombazane, uyawahlekisa nalawa angamchaza for the fact ukuthi amantombazane ayizimbali. So ngiyathemba uyangizwa ke mfethu endizokwenza ngendlela ekufanele yenze ngayo. It's very simple. Wathathe ngendlela efanayo amantombazane uyobona ushintsho ngendlela eyisimanga. So mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje ukuthi ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Sho mfethu.